Umamncane wami. Ngithe ngizokulethela. Angifuni imoto lelami leli kamero. Yindaba umamkhulu yena engathi ufunde kakhulu nje. Wafundiswa abazali. Ngiyalingwa ngalezi ndaba. Uphila nena. Udakwa every day sisi. Udakwa every day uhlala edakiwe nje. Uhlala edakiwe nje. Uzama phela indoda simthengele imoto. Hayi kahle. Hayi ngisathi ngithi uMzandile naye sekathi uzongithengela imoto. Ha! Manje ubufuna simenze njani? Abe broke. Mina bengisebenza la endlini bekungabi so. But recently imali yami ngiyasebenza but akubonakali ukuthi kwenzakalani ngayo. Simshaye ngebhobo ngamahlaba. Amuhle kancane kancane azafe. Kumele ngikuthandazele sithandaze Gugu. Uma ngabe ufuna simenze abe broke, kuzofanele ukuthi sithole imali yakhe. Nakhu ngibulawa indlala ke ningiboleke nje noma u50 rand. Hayi, ikati lilele eziko lithe thwishi. Hayi ngafa suka. Ya wathi umuntu ake ngibuze ukuthi ubani owathatha iflower ngalesikhathi ushada lapha emshadweni wakho. Ngiyawuchitha lo mshado. Awuphele. Umshado wakho zami uzophela. Abaxabani. Bebufuna ntoni efonini yam? What do you mean mntwana bengifuna efonini yakho? Ubungajonga ifoni yam uzibona zonke izinto. Kanti futhi uma sifuna ukumshanga izibhobo, kuzofanele ukuthi sithole isithombe sakhe, sithole neqanda. Ah. Uyakwazi lokho? Oh, Mzwandile. Mzwandile.